Uyenzani loo nto leyo? They want to know about it, but why were you snatching other people's cell phones? Uyenzani loo nto leyo? Le nto leyo wakuthi mina ejemkhuzile yabo so benzani ngiyazama ukuthi ihlanganise sana. Ngiyazama. Yebo time. Kubantu uthi uthetha lama phones koma ePretoria nakoma Joburg nguwe lo? Hayi mina evarini mina ngifanele ePretoria sengile ni. UsePretoria wena? Yebo. ePretoria? Yeah, la. Kuma Brooklyn? Yebo. Ya ngobani amanye amajita lapha yana what doing it? Yabona ke wena inkinga izayi one izathi mawungena ebejozi le kunamanye amaphoyisa eJMPD kuthiwa iTRU. Yabona la nakudubula ndangadlali leziya. Yebo. Yabona even namanje kufuneka ukuthi siye saphuma from lab because ubutrenda too much on TikTok. Kwathi noni ingathi kunenkinga la iseTshwane. Siyabona siyasebenzisana ke eTshwane. Ngiyayithola. Uyabona ba? Yebo cha. Yeah. So manje uzafuneka usinike bonke abanye abantu osebenzisana nabo uwathengisa kubo lamafoni. Yabona nje kahle nje yabona. Yabona ke sesingenile ke manje ububanjiwe izolo muzi. Amaphoyisa ububanjwe ku eTshwane. Abakubambanga ke eTshwane izolo. Ayilutho. Akhange bakubamba. Oh. No, it is fine. So kakhulume naba bantu ububathathele lamafoni. Kakukhulume nabo uxolise kubo. Hayi mina vele time la into leyo bengiyenza mara okwamanje bafethu singibuyisele emuva kakhulu. Bakhona abantu sebengikhuzile abaningi. Ngisho kulo wonke umuntu ngamthethela into yakhe. Ngiyaxolisa. Hayi ukuthi mhlambe ngokudelela mara ngokuhlonipha. And nale field ngiyayiquita. Uhlala kuphi wena ekhaya? Mina mixed Eastern Cape and Zimbabwe. Eastern Cape and Zimbabwe. Eastern Cape and Zimbabwe. Yeah. So wena usuka from koma Zimbabwe nizokwenza lento lena lapha ekhaya. Hayi ngiyayigcina thema la. Ngiyayigcina. Anibhlungu lento niyenzani usuka from Zimbabwe nizokwenza lento lena. Hayi ngiyayigcina thema ngoba and then nizawukhala ke manje xenophobia. Hayi ngiyayigcina thema la. Angiyagcina ngoba singibuyisele emuva ende ngakhona istatus sami sesimoshakele. Uzalelwe kuphi ekhaya? Uzalelwe kuphi? Mina ngizalelwe la eMzansi. eMzansi. But ekhaya ukuphi? Alaki mina angazi ukuthi ngathini thema ngoba ngafunda eZimbabwe ngafunda la eMzansi. You studied in Zimbabwe? Ngibeni ngafunda futhi la eMzansi. And then you came back this side? Yeah. Oh. You got my documents, everything? Yeah. My document akako? Okwamanje bathi une passport le? Or e-sharp? Is it hayi right? Legit, right? Passport e-sharp. Passport. Yabona ke? Kakhala kuthiwa xenophobia kuthiwa hambana. Iba inkinga enkulu nto leyo. Uyayibona? Hayi mara mefarina. Wena nisuka lapha yana from that side yabona nizona ngiyayigcina mara ngimoshile ne mara into le ngiyayigcina. Yeah. Angiyagcina thama ngoba manje ayisangibukise nendlela eright. Singimoshele ilokho i-background yami. Yeah, ke mfana. So izaba yenye inkinga. So wena that ufuna nje usibonise ngobana benza lento bonke. iTRU izohamba nawe manje usibonakalisa ukuthi bakupha ababantu iKingpin ngubani ivulwa kuphi le phone because kuthiwa le phone nivulisa la. Hayi mina sengibachazelile time mina mangiyitholile umuntu engimdayiselayo useyipho sidlule khona. Nidlule khona? Yebo. Ukuphi nimthola? Nimthola TRU? Asimtholanga. Alimtholanga? Kodwa sophindela khona manje. Yeah. Yabona abantu nibabangela ubuhlungu mana obukhulu. Ngiyaxolisa yabona ngicela ukuthi bangixolele. Ayifuneki madoda nenenza yabona manje ngeka ni ucenga ulanto you must thank ancestors zakho baba. Hayi ngiyabona into kokugcina nje ngisayisho futhi ngiyaxolisa kulabantu ngabamoshelayo.
So thina amaphoyisa bazahamba na i-TR zihamba nabo sifuna bonke laba bantu nokusitshele le ndawo nenza kuyo nima kuyo enibloma kuyo sibafuna bonke laba bantu. Yes yeah baba nama friends wakho owatshela ne yeah, you must just say thank you manje ukuthi bengingekho lapha ngoba ngidlali mina baba ngibona ngama-criminals noba usuka kuphi whether from Zimbabwe, Zambia, China, America, everywhere. Crime baba. Yes. So please this nonsense manje nizihamba nalamajita manje funa nibabonise bonke laba bantu abenza la mafola asifuni crime thina laba. Ngiyayicinga khona lapho. Subscribe to this channel.